igama ngiyayikhetha inkosi enkulu yaseBuhleni kaNazaretha unyazi lezulu amen. Ngingusanele ngoba kasibiya eintabeni zaseMdlovane eMatimatolo bonganithempeli kodwa amanje sengihlala eNewcastle mayibonga inkosi. kaNazaretha ingcwele umkhaya kasani yonke indawo lithi iBhayibheli usuku lokufa asilazi nomzuzu asiwazi. Manje nami sengiyabona ukuthi awu nengane encane nje ngaphansi kwami iyakwazi ukufa singcwabe. Besazi ukuthi mhlambe kufa abantu abadala. Nami elami ithuba lokuthi ngihambe ezweni kangilazi. Sengithi ngingadlula kanjani leli thuba. Ngingambongi lo hlele ehlalweni. Wazwa uNkulunkulu nyazi lezulu. Ngiyakuthanda Nkosi. Ngisuke ezweni laseMdlovane eMatimatolo. Abamina abazali bahamba angibazanga. Ngangimncane kakhulu. Nokuhlala nje nabo angibazanga. Ngase ngakhuliswa isalukwazi sizala ubaba. Siyabula Nkosi emakhosi asisabona simehlweni ugoqa wami la ngicela ngoba bosikhumbule. Sangikhulisa lesalukwazi. Imali ekhaya bengekho uyacabanga makusebenzisa isalukwazi makuhlala isalukwazi ekhaya ukuthi kuba njani. Dle impesheni. Imali impesheni inandi ke mina ngiyayazi ngoba namhlanje ngikhonisile ngaze ngaba netshebe. Into eyenzakalayo sasesafunda esikoleni ubaba khona omncane ekhaya wangitshela wathi mfana ngoba akusebenzi muntu lapha ekhaya funda uyimisele ukuze uzothola noma lokho okuthi umfundazo uhambe uyofunda nawe ubuzoshintsha isimo sasekhaya. Mangithi ngiyayibuka lento hawu ubaba kwangathi uqinisa kimi kakhulu abanye abatsheli ngani kodwa ngabuye ngathi hayi kusho ukuthi bakudalelwe mina. Sasesafunda ngifuna nje ukukhathola indaba yinde kakhulu. Kosamakhwesi sibe sesiphasa ngo2010 ngangiqeda umatric ngalo nyaka. Ngempela futhi ekhaya imali bengekho. Ngababheka emehlweni ngayicela kwathiwa yikho. Kodwa Nkosi ezulu nomhlaba ngithandaza wena uyiziqezine ngalelo langa. Ngabe sengicela ngase ngayithola ibhasari kwathiwa ngiyofunda ngapha ePE eNelson Mandela Metropolitan ngalelo langa namhlanje sekwaba iNelson Mandela University ngayokwenza iBcom accounting khona. Kodwa kwathi makudlula iminyaka emibili ngikhona kwase ngene olunye ucingo mina into ethi interview angiyazi lento ethi uapply nje angiyazi mangasuthi angiqondane nabantu aba-interviewwayo ngizofeyila ngoba ngiyazi angikaze ngiqondane nabantu aba-interviewwayo noma uthi angi-apply futhi ngizofeyila ngoba ngikwazi amafomu agcwaliswa kanjani agcwaliswa yiloya. Kwase ngene ucingo kwathiwa sikhuluma noSanele ngathi uye kwathiwa wayi sibokile nama results kwangathi waphasa kahle mfana. Sifuna abantu siya recruiter manje sifuna abantu abazohamba beyofundela ubudokotela. Base ngathi mina hawu kuphi na kanjani ngoba nga-apply lento angiphendula ngisho ukuphendula. Kwathi hayi vele ikhaya eSouth Africa kayisekho sifuna abantu abazohamba beyofunda eCuba. Hawu kwathiwa kodwa ke woza sizolungisa amaphepha balungiswa amaphepha kwaphela yonke into kwase kushaya ithuba lokuthi sesihlangene izinsizwe sahlangana nazo mahlangana ngangiyibona ngehluthu ababengazi ihluthu angibabonanga ngase ngibaqoqa bafowethu ubaba ungapha ngenhla asambini siyobika ukuthi Nkosi amakhosi sibonga ibhasari sesitholile siyahamba sezweni esingalazi siyofunda. Amakhosazana ngwabonanga ngoba khona wayetreshile. Akhona futhi nawe elifakile ibhlukwe. Kanti yala ekhaya sikwazi kwenza lokho. Sathi masifika ngase ngicela ngathi kuba mshumayelo wayekhona ngase ngathi ngisicela ukuthi sihambe siyobika kubaba ngoba sithola ithuba elifana leli sasisadedelwa yasiyabika indaba ukuthi siyahamba siyothola ibhasi lase kuphuma izwe elihle lathi nihambe nenkosi inkosi nibusise. Amen. Sathi masifika baba khona ngase ngihlangana nabo futhi abafowethu sisitholile isibusiso izwi lenkosi lithe inkosi sibusise. Usethe omunye umfana kaMakhoba eFryhead unami ngihambile ngayocela kubaba ngicela uhambo oluhle uthi wawubese ngibuza ukuthi nibangaki nje banihamba nyala lapha yana na
uthi ngibese ngiphendula ngathi Nkosi angazi ukuthi sibangake wathi hayi nizofike nibe bawo 36 kusho loya washa u2012 sagibela mawufika lapha kulelali ugibela la eThekwini uye eOrthambo eBuhleni usuke eOrthambo uye eFrance eParis eBuhleni usuke eParis uye eCuba eBuhleni ama-hour 23 usemoyeni ulokhu uthi nyazilezulu alingaphahlazeki nami kodwa sibe sithi lizophahlazeka kanjani nathi sesiphuma kuwe wasikhipha isibusiso cabanga iBuhleni sekuthiwa phahlazeke namaNazaretha onyazi ka enonyaka wodwa esebesihlalweni bazosiwana emhlabeni Ngo-2013 ngo-2014 kwaphinda futhi kwa-recruit eSouth Africa siyahlangana nalabafowethu siyawenza uvuka nathi siyawenza ulala nathi angazi-ke ofunde eThekwini ongasawenza uvuka nathi ongasawenze ulala nathi engasalihambi nesabatha kodwa ufunde eThekwini thina kade sigibela amabhanela amathathu sihamba u-23 hours emoyeni kodwa besilenza isabatha futhi ekhanda ngikaze ngigunde Kwathi manje uJuly baka 2014 sesenza umcimbi thizeni sesibafethu so contributor ke ontika abanje kambe sibangaki siyasimabala 1 2 3 4 5 safika 36 lavuka leli gama lelana uthi lasunyaze sobaba 36 impela uNkulunkulu nyazilezulu ngiyabonga Thixo ekhaya kithi namhlanje izindlu kade ziwa kodwa ngeke iphinde ziwe ngoba sekukhona mina uNkulunkulu uphendula umthandazo kaGogo zala ubaba ngoba yena ngeke samphendula kodwa umphendule ngami ngiyacela Nkosi ngicela ukuba yigobolondo baba ungisebenzise nasemsebenzini mangingena ngimfishane ngesidumbu kodwa mangingena bayathemba impela baba basuzobona wena basobe ngaboni mina Nkosi kusisene kuzwile